Ukunamandla sezibeni, Nkosi yamakhosi. Abantu ngiyabakhulekela labaney'nkinga bonke, ziyaphela njengamanje egameni leNkosi. Bayawuvuleka konke okuvalekile, kuvuleka umsebenzi, kuvuleka inhlanhla, kuvuleka iy'thunywa zabo, kuvuleka amadlozi. Abagulayo bangibukele njengamanje egameni likaJesu, ngiyabakhulekela, mababesibili la zibe njengamanje zonke iy'nkinga zabo. Namhlanje okufasiwe kuyakhululwa egameni likaJesu. Ngiyanikela kusamakhosi ngale nkomo engiziphethe, ngale nkomo engihamba nazo. Unkulunkulu amandla, uNkulunkulu ongcwele, ehlambuluka ingilosi, nibe namandla amakhulu. Engikufuna uNkosi sekuyenzeka. Ngibukela ukhona ekhaya njengamanje, ngiyambika obika inkinga yakhe kumina, othe unenkinga nje manje yokuthi ufake ama-CV abamsiza emsebenzini, onenkinga njengamanje akatholi imisebenzi, akaphumeleli, akabi nengane. uNkulunkulu ophilako, uNkulunkulu amandla, uyangizwa Nkosi yamakhosi, egameni likaJesu. uNkulunkulu ophilako, ngey'thunywa ezinamandla, ngey'thunywa ezinamandla zalamanzini njengamanje, ngizobika Nkosi, ngizobika ngizozulwini, akube kuhle, makukhanye Nkosi yamakhosi. Umbukele ongibukele njengamanje yosekhaya, noma ngakude kangakanani, amandla enginawo mawangene emzini wakhe, angene ekhaya lakhe, uyasikolwa kuvuleka ingqondo egameni lenkosi. uNkulunkulu uyaphila egameni likaJesu nalezi zemhlaba nalekazimulo ngcwele ngcwele phakade. Ngize kuwe njengamanje, ngizocela amandla ukuba phakame kakhulu, ngizocela amandla kwasemakhosi, makuvuleke kusemakhosi, akube kuhle egameni likaJesu. Usengisime kanjena ezoyongithinta, uNkulunkulu aphilako, ngcwele ngcwele onamandla wonke umbukela umbukele ekhaya njengamanje, onenkinga njengamanje iyasuka inkinga njengamanje ekhaya lakhe, uyaphila. Onenkinga yamabhadi namashwa ubona amabi, ngiyamkhulekela egameni Jesu esemakhosi, abe kuhle nozelunga nozephakade egameni likaJesu. uNkulunkulu uyaphila egameni likaJesu. Ah! Ngiyabonga Kristu ezulwini. Ngiyabonga Gilosi kumnikeza ithuba lokukhuleka. Akube kuhle. Usebakhona. Kunophila. Kunamandla. Ngiyabonga Gilosi. uNkulunkulu aphilako, uNkulunkulu sezulwini, wasemakhosi, akubheki ibane, sekuyakhanya ngama izwi lakho. uNkulunkulu amandla, ngiyabonga kwasemakhosi ongibukele ekhaya njengamanje, ziyavuleka into zakhe, ziyadlula isithunywa, ziyadlula igilosi. uNkulunkulu wasemazulwini, ngiyakucela Jehova, ngiyakucela mlamleli, hamba kuhle kwengcwele, ngiyaphiliswa mina Nkosi, iyaphila, ngiyakucela ngisezulwini njengamanje, mbukela ngibukele ekhaya njengamanje, wena onenkinga njengamanje, onenkinga yemabhadi, onenkinga yemashwa yokufika umsebenzi awutholi, uzakwazi ikhanyi ngiyela ikhala kini, bhekela abantu abakho ngeyinqatha empilweni yakho, ngiyela isibindi kuwe, mbukele khona ekhaya, abubela baba bakhweshe kuwe, kube khona ukukhanya, bese niyabuye nizobonga, nibuye nizobonga, abuye ikhanda seliyaphela, ongaqashwa uzoqashwa ngamandla kaNkulunkulu nangeyithunywa asemanzini. Konke amabhadi hamba lefula, letha ukukhanya empilweni yakho, mbukele khona ekhaya.